Ngifuna ke sibhekela imbube imemezelile la ukuthi ke njengamanje kusukela manje going forward iseyinhlelweni zokuthi ke iKwaZulu Natal noma ke indawo esikhule sazi ukuthi ibizwa ngokuthi iKwaZulu Natal ishintshe manje usuke lo Natal esingazi ukuthi sibongo sabani iye KwaZulu kuthi liphawula kwakho. Ukuphawula kwami phela mase kumemeze isilo umlomo ungathithimanga isilo. Kufanele ngifundise futhi lapho. Ngoba kufanele ngilifake iclass. Ngoba khona ukuthi ukhuluma into ungazi ngoba uhola ngaleso sikhathi. Ithubo olinikezwe kanti futhi khona ukuthi ukhulume kulaba kakhulukazi abafuthi abakuyipolitiki ngiyabathanda futhi mina anginankinga nabo futhi ngiyasebenzisana nabo. Kodwa ke mase kukhuluma umlomo ongathithimanga lo muntu lo ufanele azi ukuthi kufanele ahlele ngezantsi ngoba akusuke ngashaya ubayede umthetho emzini walo ndoda ushaya izweni sakhe engicabanga ukuthi mhlambe bengenzeka ukuthi lo Natal lo akawufuna egate lalo ndoda leyo manje akawufuna endaweni kabani yakhe manje umuntu osuke kuphikisa lokho usuke ngaphikisi ngonyama uphikisa isizwe sonke aphinda aphikise nabahlobo bethu ngoba siyazalana namaXhosa namaPedi ngoba kukhona nabakwaSoshangane nje abaseZimbabwe la abaseZimbabwe balakaZulu kuthi ngesikhathi selembe kwasho ukuthi ilembe lali inkinga ngapha babaleka bantshontsha nenkomo zikaShaka base bebaleka ke bayali elungana ngoba belapha nje ukuthi zama khona ukulungisa lezo zinto ukuthi sibuyisane ngoba nabo bangabakithi ngeke sibalahlele ndawo ukuthi bebe inkomo silokho siyakwedlulisa lokho ngoba lokho enakwenzeka kufanele kushwelezeke sifunde sibumbane ngoba asiphatheki nathi kahle mase kuthiwa baxoshwa legoli kuthiwa baxoshwa ngoba bangabakithi inkinga fanele sikwazi ukuthi sibuyisane nabo sibambisane nabo bese sitshena isizwe ngomlando ukuthi bakanjani yabo hayi thina okukhulunywe imbube awu sikusupporta 100 nento sikusupporta 100 nento kuKwaZulu vele la ngoba mawukhuluma lo Natal hayi asimazi kodwa nje mawuthiwa kuKwaZulu ukuyeka ukuthi mhlasimpe uzofika kukhona indawo ethinta amabhaca kanjalo njalo kulezi ndawo ngapha komzimkhulu kodwa nje lilodwa igama of course bakwaZulu la angicabanga ukuthi akuphambani ndawo makuthiwa kuKwaZulu nongasho ukuthi siyoba sesiphuma inxiwa ukuthi asezaphethwe eningizimu neAfrika kodwa nje ayikungaba mnandi kube ujulwehle la eMphimbo mangathiwa impela uhulumeni wethu uyasizwa kodwa siyathemba ukuthi njobe kuhulumeni wabantu abamnyama nje hayi uzoyizwa imbube sibhongile imbube nathi sithi KwaZulu la kodwa ukuNatal lona nawo umlando wawo oqhamuka kanjani asimazi manje sizoqhuquzela siyakhuleka nje nathi ukuthi siyacela impela laba abaphathiswa amandla okunquma ukuhlama amagama nokubiza kweindawo cha ake beyibuye ngokusheshsha le ngoba asicabanga ukuthi le isingaze isifikise ekuthenini siyamasha sigcwala umgwaqo kodwa nje isekuthenini ahlonishwe izwe ngonyama ahlonishwe izwe ledlula ukuthi akeke nje uNatal engabi khona KwaZulu la lesifundazwe saqala ngoZulu ngoba kwafika kwachitheka igazi sakhiwa ngejozi manje ke asizukunikwa nje abantu esingabazi usizo sekuthiwa nje sekukhona uNatal asazi uNatal ingane kabani hayizalo ubani welcome kabi ngakho siyaxolisa impela sithi nje asikuveze lokho ukuthi akube yinto ebukwayo ngokusheshsha ngoba asifisi ukuze kukhuphuka imoya ukuthi ingonyama ilalelwa ngani ngokwazi kwethu nje elengonyama luye phansi ingoyami imlomo wathithimanga ngoba lokho esikushilo nje icubungulile ilokho bengithi asikusho nanokuthi ke kuningi esingaphawula kodwa ongelona usuku lakho ukuthi siphawule namhlanje kodwa nje kuba khona kwethu la kusho ukuthi sizokotha nje imbube sizokotha ingonyama yethu sizovikela ihlalo sizosingathi ihlalo sizosifudumeza akukho kubi konke kuhle kuqondile